Themba Ndlovukazi ababhunga nochaza usidiliza umthwalo ngoba shiwe eveni wasala sephela kwinto sontombi usiqomelana sipikile sikhona isandla mameli mathatha abagxatha ubhekele kande ngaziyaduma kanyama kayiphela phela amazinye endoda kodwa sengibona nayo dakanesi bathi umjojobeza amatshitshi namajongo somnyakazisa wokuhlama namabhinca ngekhekheli namazolo ongumdele ngiyayithanda iqaka ntomkhulu umdela cosuka indawo awusuka ngiyanibingelela cha wesinobholi izisho mnandi kakhulu lentokazi namhlanje sihamba neciko lapha bathi umshayelwa mfethu asibingelele sikwamukele ohlelweni ezobuciko ngibingelele bafowethu ngibonge nje ngethuba niyaphila kodwa siyaphila mfethu ungabingelela mfethu emakhaya ababukeli bakho abasibukele njengamanje bese uyayichaza mfethu ukuthi wena ubani wakabani usuka kupho wenza ini mfethu ngibonge nje futhi ithuba bafowethu lona okhulumayo uNdumiso Mkhwanazi abamaziyo ngilomculo umshayelwa bafowethu shuthi nje mina ngidlala umaskandi umculo wesintu ke bayawazi abaningi ngidlala ke intambo kakhulukazi bangazi abaningi futhi lapho mfethu mshayelwa bathi mshayelwa Ansayizonga umshayelwa What yona le eshayelwa kanti uma ngingabuza nje bhuti umshayelwa ziningi izinto obungazenza mhlawumbe emphakathini obungathuthi mawuqhuzuka uqhuzukele phekwazo kodwa ubhuti umshayelwa wathi hayi no mina ngizoyela nje kumaskandi ake ngithi nje maskandi yini le ekhule ngaphakathi kuwe yathi nje wena yeyakumaskandi yini le ekhulisa uthando luka maskandi kubhuti umshayelwa shuthi nje ngibonga umbuzo sisi umbuzo lo onjengalona mkhulu kakhulu ngoba ikakhulukazi ezintweni efana lezi kusuka othandweni uma uzowenza into uyithanda futhi ke mina ngikhuleleke emakhaya leshow engodini obhuti kulezi ayikhathi sakhula thina bebedlala kakhulu umculo wesintu benama radio lawo kuthiwa amaguzu cishe niyawazi kwakufaka bakufaka amakhasethi kufaka amakhasethi amanye enothorandi wafaka uthorandi kwakuthiwa ovonko esehamba ngawe sizoshela lapha waziyo impela maye uma sikhula nathi siyibuka leyo nto sayibuka sayithanda nathi sibancane futhi ke nje ukudlala isiginci ngiqale nje ngimncane kakhulu ngoba ngisho esikoleni ngikhande iginci lezogodo makuthiwa nje athi ngikadla kuyazi ukuthi hayi lenkabi izofika nesiginci sawo sogodo ayi kuyazwakala njalo ngakuvali mfethu ulimo kodwa ngithi ngifuna siyibuke lento le South Africa yokuthi nike notice yini ukuthi lapha weSnowball kunababiza isiginci ngesiginci khona sibiza ngesiginci angazi noma kuya ukuthi ukhuleleke kuphi noma uhlala kuphi noma kuya ukuthi ukhuluma amaskandi ngoba ikakhulukazi ngithi abakhuluma amaskandi ibona ababiza ngesiginci bese ukuthi abantu nje laba badinela laba abanandi ibona bajwayele ukuthi isiginci cha awukubuka mfethu uyemshayela lapha ngoba umuntu lapha ekhaya mhlawumbe mayebuza mhlawumbe ukuthi silande umuntu nje emakhaya kathi hleli leciko la ngempela awukubuke nje ngayo intambo ukuthi ukubuke ingoma yakho noma yiphi nje uza ukuthi idlale njengamanje ngoba phela weSnowball hleli neciko la njengamanje ngiyangazi ngizothi insizwa yaphansi lesho bathi umshayelwa idlala intambo njengamanje ikhuphuka live izokuciko bakithi awukhuphuka umshayelwa umshayelwa kodwa kuyayishayela yena isiginca kashayelwa kalona ugodo sishawa kuye ngempela noma sikhala ledweni nasaqola hayi kunganifana nje njengeredo nje Sithana sami awusuka madoda sonele awusuka sithana sami sonele wathi ngisondele ngempela sithana sami awusondele sonele sithana sami sonele sithana sami sonele sithana sami baba mfethu baba ngoba shayipha uyayizona sithi kuphuka kanjani ngibona sengizithanda sakhe ngaphela ngisondela nje kodwa ke mina mfethu ngibona mina nawe Snowball indlela esikhuphuka ngayo ukuthi kufanele besiqashe sivele sirecord nathi ngoba vele sikhuphuka kakhulu ngoshuni kakhulu ngoshuni ngaphathane ningawo umlilo kakhulu mfethu mhlawumbe omunye umuntu mfethu engakubuza la ukuthi njengoba njengamanje uyabona into ngamaskandi ukuthi ukhona abantu abathi umntalabha edumisana mangabe utalabha umuntu othize kumaskandi kuyadumisa kakhulu lokho
wena mhlawumbe luthini uvo lakho noma kuthini ubuwa wakho kuleyo nto leyo ukuthi umntalabha edumisana ukhona yena nakwethu mhlawumbe ukuthi sengibhala ingoma noma umuntu esengifisa ukuthi ngimntalabha ukuze mhlawumbe ngidume noma ungaphawula uthini nje ngomntalabha mawubuka wena ngesayini lakho. Ngibonga umbuzo futhi bhuti. Engingakusho nje mina ngalento yokutalabha ngabafowethu emculweni kumina ngixolisa ukubeka ngalendlela ngibona ngazi ukuthi into esithanda ukuphelela isitayela futhi eborayo eyayenziwa obhuti cishe sokhumbula obhuti umtshengiseni nomgqumeni ababenza ngalesa sikhathi yabasebenzela ngesikhathi sabo. Okunye kugcina futhi sekubalimaza bona abaculi abanye ugcina umuntu engasazi ukuthi uzodalabha thini komunye uthi usefaka izinto zemndeni usethinta abantu ngokugcina kudala ukuthi kulimale ngisho abantu abangangene kule abangabalandeli begcina belimale bebodwa. Kuyinkinga kakhulu nje engathi abantu bebengayishintsha lento mhlambe kube ngokuthi bayapikane ngomnqa ukuthi uyazi ukuthi umuntu uyayithanda oyenza ayenzayo noma uyazi ukuthi ingaphekwe yakho ucela ukuthi ngiyacela ukuthi mhlambe sizosebenze ngomene yami ngoba ngiyeza ukuthi uza kahle ngoba vele hayi ukuthi umntalapho umuntu ngoba vele kusuka lapho ngeke usukele ulwe nomuntu nje kungonakele lutho. Hayi ngizwa kahle mfowethu ngizwa kahle. Uphutha umshayelo. Njengoba nje usayiciko elisakhula lisasebenza nje emphakathini angithi uyazi ukuthi ukhona abantu asebengaphezulu ngokwengoma abale phezulu akuwukuthi ke abalandeli abasebebahlukanisa ukuthi lo iqhawe lami lo iqhawe lami kanje ikuphatha kanjani into lo ngoba bagcina sebasebenzisa elinye igama ehlukumezayo ngendlela mina ngilibuka ngayo abanibiza ngalo ningabaculi abasafufusa bathi yini amavukani ikuphatha kanjani ifika kanjani kuwe leyo nto leyo futhi ishonisa kanjani umuzwa wakho ngomasikandi wenza ukube kanjani? Cha ngibonga umbuzo kusho ukuthi ngakhuluma nje angazi ngakhuluma ngifike phi ngalokho. Ikakhulukazi ngiqale nje la koqhawe lami uma umculo sonke ngoba sicula abafowethu injongo eyodwa ukuthi mhlambe siphilise imindeni yethu okunye futhi siveza amakhono esinawo ebantwini. Uma ngiculela ukuthi ubani nobani awulalela umculo wami uma kungukuthi mhlambe anganoma kwenziwa amaqhawe ukuthi mhlambe bafowethu abanye beze bagqokisene igibhake ukuthi mhlambe bevela ukuthi balandela abantu nobani akukho wrong kodwa ezimakethe bengicela kakhulu bafowethu ukuthi sisupporte wonke umculo ngoba into yakithi lesingabantu okwenza ukuthi futhi nakwamanye amazwe sigcine mhlambe sesihlonishwa kakhulu le ngaphandle kwamanye amazwe ukuthi ekhaya awuhlonipheki kodwa ungwakhona kuyasilimaza kakhulu lokho. Awashaya mfowethu waqeda ungethona njengoba esho ke mfowethu laphana umshayeli ukuthi kufanele ukuthi sibasenge ngempela ezimakethe ngoba umculo wakithi lo nomculo kaMaskandi kufanele sibe isizwe esikhulu isizwekazi esisupportanayo esisekanayo mahlukana sixabana sonke sigcina sidlala eminye imculo noma ezinye inhlobo zeminye imculo gcina sikubona abantu abangahlelekile noma abangahluzekile kufanele ukuthi nje sisekane siqhubeke phambili. Umshayeli mfowethu mhlambe ngoba selana seku-interview futhi silive ungakhuphuka nje ngenye ingoma yakho mfowethu abantu bebonke ehleli neciko la ngempela ukhuphuke nje ngenye ingoma yakho mayikhona yini